Usemanzini lomndeni ngemuva kokutholwa kwezidumbu zikaSinenhlanhla kanye nesihlobo sakhe esakhiweni esingasetshenziswa. Into lengiyibonile lapha ngithole ukuthi lo mntwana sekhaya mntukulu wami umbophile caleni lapha efasitereni umphophe ensanyeni. So yena utikhungile uyalenga. Lo wakhomba ukuthi ngiyena umbulali. USinenhlanhla uchazwe njengomuntu obephansi futhi enobuntu. Kuze kube imanje umndeni wakhe usakhungathekile. Ngithukile angizange ngilale nabangitshela ukuthi umntwana utholakele, utholakala esontweni, urejiwe, wakhungwa, washona. Siyadibuta ukuthi umntwana woneni ngibobani laba indelendo lebhlungu nakangaka kulo mntwana. Sifisa ukuthi umthetho ngathi ungenda ngalokushesisako uzame ukuphuthuma sithole ukuthi ngibobani labantu labende lo mntwana lendo lebhlungu nakangaka mntwana mncane. Amaphoyisa kulesi sifundazwe athi asaphenya ngalesigameko. Kuphenywa icala lokubulala, kuphenya futhi nembangela yokuthi lo wesilisa ushonile inquest ngesilumbi kanye nerape emva kwekuthi emaphoyisa athole ukuthi kukhona lokhu kukhombisa sengathi lo wesifazane ngandeka ukuthi udlengiliwe. Umndeni wakaNkosi uthi ufuna ubulungiswa ngengane yabo kanti uzobekwa endaweni yakhe yokugcina ngomgqibelo.